manje kanti ke e-studio namhlanje uhambo noNkulunkulu ngike ngachaza eqaleni ngathi namhlanje kuthe ukuhluka kancane ngoba uhlelo lethu lu-special isikhathi esiningi sithi masilanda umuntu ozokhuluma kuhambo silanda umuntu ngoba nakho uzositshela izinselelo zakhe kodwa futhi usedlulile waphumela ngale ngaphesheya usasitshela nje usebuka izibazi kodwa usuthi hayi sengigwelile kodwa namhlanje ngenxa yokuthi sihlanganisa izinto ezimbili usuku lobaba kanti usuku lwabantu abasha sithi ake sikhulume nomuntu omusha kodwa futhi one experience ngobaba sikuhlanganisa kokubili namhlanje akakaphumeli ngale kodwa usesenzile isinqumo sokuthi uyaphuma ngikholwa ukuthi uyangizwa uma ngabe usekhaya ngiyakucela ke mawami ngiyakucela baba ngiyakucela auntie malume awubize wonke umuntu omusha umhlalise phansi umcele nje umncenge ukuthi leli ihora nje ake kube ihora lakho lokuthi ulalele uhlale nomzali wakho intombazana isencane engihleli nayo e-studio uSli umntaka Mbonambi Sli ngiyakubingelela oKhozini siyakwamukela la eShilo kuhambo noNkulunkulu Phakamisa izwi sisi uthi ngiyabonga sister Ngiyabonga mawami njani Phakamisa izwi besikuze kahle emakhaya siyabonga Sli ukuthi uvume ukuthi uze la angisho ke bakithi ukuthi ngosuku labantu abasha bekhona olunye uhlelo besinalo namhlanje kodwa ngosuku labantu abasha ngomhla ka16 June ngike ngihamba nama feature leaders ngavakashela abantu abasha endaweni ezihlukene ngagcina eyokugcina ngcinda wesihambelile ise Albert Park la sifice khona abantu abasha sathola insizwa lapha yakamkhize uprofessor osebenza ne program okuthiwa iMPTV1 wasixhumanisa nabantu abasha abalaphaya emgaqweni sakhuluma nabo inhliziyo yethu yadabuka kaningi icucu eziningi sathi cha ngaba senzi kahle kuyi weekend yabantu abasha ne weekend yobaba singathathi lolu daba kubilona esikhuluma ngalo Sli uyaphila sisi ngiyaphila kanjani ngiyaphila mina ngiyabonga kakhulu futhi angiphinde ngisho ukuthi cha ngiyabonga ukuthi uvume futhi uthembeke emva kokuthi uthe cha ngiyeza na kanjani ugcine ngempela ufikile la namhlanje Sli tshela abalaleli ekhaya uSli ungubani uzalelwe kuphi mina ngegama nguSli Mbonambi ngwaseMaranhill Ndengezi ngizalelwe khona la eMaranhill uzalelwe eMaranhill kaNdengezi eGoli kodwa ufika kanjani eGoli ngafika ngokuthi ugogo wami uzaluma ubehlala khona eGoli yeah so weshade nomunye umuntu hayi baba kamama so uma wangithole emncane ena 15 so ugogo ngokuthi wayethi akafuna asebenze emakitchen njengaye wasethi okay ngizoyithatha ingane ngiyikhulise mina wena uqhubeke nesikole uma wakho bekade no15 ekuthola yebo shuthi wayeyingane encane yebo wahamba ke wena waya kugogo uyokhuliswa ugogo eGoli uhlale kanjani eGoli ay kona eGoli kuqale kwa right ngoba ugogo ushadile wayeshade nomunye umuntu so qale kwa right kwahamba kwa right until ugogo kube uyena oyibreadwinner phela ekhaya wafanele ugogo ngokuthi sibaningi kwaphoqa ukuthi ahlale emsebenzini abuye makuphela ngoba sebenza emakitchen abuye makuphela inyanga elethu imali ukudla into enjalo aphinda ahambe futhi yabo inyanga yonke so bese sisala nomkhulu ke umuntu usigadile nibangaki la ekhaya enisele nabo nomkhulu la besibaningi like umalume bami about3 umamncane bese kuthina abazukulu besu2 nihlala kanjani nomkhulu umkhulu yena besihlala kahle mina nje bengibe nganenkinga ngingachaza kanjalo because sonke besithola izinto kodwa mina khona khamba isikhathi la ukuthi khona umkhulu ahlala makuthi mina khona into engidingayo kufanele ngiqale embedeni ngilale naye umkhulu yebo umkhulu makhona into oyicelayo ufuna ukudlulisa embedeni iqala alale nawe ngenkani ungakanani ngaleso sikhathi nginoba 7 uneminyaka ewu7 years ngiyohlala 7 years uma ngabe umkhulu kwenza lokhu ubani owaziyo la ekhaya ngaphandle kwakho akekho umuntu engangimtshela because wayengithreatenisha yena nokuthi ke futhi umkhulu wayengiconvince la kuqala kwakhe wayengiconvince ukuthi uma wakho njengoba kuletha lana like wayekulethela vele ukuthi ube isiqila sami socansi uyamphazamisa wena empilweni yakhe and ngathola ukuthi nomana usethole enye ingane waphinde washada angazi mina yebo leyo nto so zonke izinto ezisho
mase ngizwa okunye sekukhulunywa nami ngagcina sengiconvinced ukuthi uqinisile ngempela because ngisho ukufona bengangifoneli ngikhulume naye into enjalo yabo leyo uma kanti ubefona yena inkinga like abantu abadala uyakhumbula babenjani ukuthi into zabantu abadala bangakutshela ukuthi utshelwe ingane manje wena umkhulu ukutshela ukuthi uma wakho akakufoneli ngoba akakuthandi wayezokulahla la eGoli nawe ugcina usuyakholwa ukuthi ngempela wena ulethela ukuthi uzobe isigqila socansi sikamkhulu ugogo wamtshela kodwa ugogo azange ngize ngimtshela ngifuna uqama manga ngangisaba umuntu engaze ngamtshela uma mncane wami ngamtshela yena ukuthi kwenzakalani inkinga la yabakhona wavele wabuyela kumkhulu wayomtshela ukuthi mina ngihambe ngikhuluma ngaye ngithi ngayithola sengishawa ngemvubu kwathiwa ngingaphinde nje ngiyikhulume leyo nto leyo yabo ugogo uthe ebuya emsebenzini ebona izibazi zemvubu emzimbeni kwathiwa ngitshontshile kuze ekhaya bekudayisa uswidi yabo into enjalo isikopho namanqina yabo imali ezongena nje ingenayo ekhaya so kwathiwa ngitshontshile leyo mali leyo and umuntu wayengikhulumela like untanga wami esho ukuthi hayi siyamala umama kodwa siyalingana ukuthi ayikho leyo nto uSli akayenza ngale kodwa manje abawazi umkholo wasiyingane emva kwaloko mhlambe umkhulu kwaba khona into emthintayo ukuthi usushilo noma ke bekuphikisile waqhubeka noma wabe seyayeka mhlambe awaqhubeka bangisayi akayekanga uyakudlwengula nje sekuyinto ejwayele la ekhaya yebo ngoba like even ngiphuma esikoleni mangizobuya esikoleni ngiphume ngihambe nezinye izingane ngizoba nenkinga kusasa mase ngesikoleni ama semitshe ngizowaphatha ngekafana nezinye izingane imali ngeke ngiyiphathe yabo nje yonke leyo nto kufanele ngisale mina bahambe bonke bayodlala ukuze akwazi yena ukwenza into ayifunayo mase ke ngiyakwazi ukuthi ngithole izinto njengezinye ingane wayekunikeza imali nokudla uma ngabe usuvumile ukuthi akudlwengule yebo wakhula kwaze kwashintsha kanjani lesi simo usho ukuthi kwashona ugogo washona ugogo eGoli kwashona ugogo umana wasekhala wasethi ngeke azakwazi ukuthi angishiye khona njengoba ugogo eseshonile yabo ubuya nami ngcona abuye nami ngala eThekwini ngabuya ke ngeza noma kanjalo ke ubuya uze eThekwini usuhlala phi ke eThekwini uthe uma wayeseshadile beseshadile esenabanye abantwana umntwana oyedwa wasuhlala phi ke wena mawusubuya ngabuya ngahlala naye ma okay wahlala naye uma wahlala kahle kodwa ekhaya ukuthi uma ube umuntu onolaka uma benolaka like umuntu bengingakhulumeki naye yabo leyo nto like ushaqala akabuzi into meyizwa nje nami ecasuka isibhaqa uqala phambi so bengekho lula and mina ngikhuliswa ngoyena so bengivele ngenayo le relationship naye ngimsaba vele ngisanalokho ngizama ukumjwayela kodwa ulaka lakhe kwangenza ukuthi ngigcine sengiqhela nokuthi vele ke nganginaleyo nzondo towards yena uma ngokuthi ngangikholela ukuthi nginale nkolelo ukuthi maybe if akangisa ngeGoli wangisa kubuka baba wami maybe ngangizophila impilo engcono ukhuluma ngobaba wakho ubaba wakho umazi yini ukuthi ukuphi ngangimazi kodwa ngangakwazi khona exactly kubo kodwa ngangazi ukuthi around ngasekhaya uthe uma nobaba uma wakuthola eneminyaka ewu15 ewumntwana kuphi khona okwaziyo mhlambe ngalokho istory mangisizwa ukuthi uma kahle behlala emafarm eEastern Cape ekhula kubuka kagogo wabuya wazohlala nobaba wakhe la eThekwini ubaba wakhe umkhulu beseshadile naye wakhuliswa uyena umefika la bebehlala kaZwelibofu so umefika lana usho ukuthi ahlangane nobaba yebo basebancane bobabili noma baba wayemdala abasabancane bo2 so njengoba yena 15 uma nobaba wayengalapho nje wena 16 ubaba okay ukuthi ubaba yena ubengafundi uma efunda yabona ngoba kubo bengathi bebe like bebephuwa yabona bengakwazi umanage into eningi so wayeka isikole ubaba yabo so uma efunda wamconvince ake baqomana bathandana and then wamconvince ukuthi walali out uma kanti uzobanjwa esebuya wambamba ugogo wamtshela ukuthi akamali ubaba wamala ngakusasekuseni kanti usekhulelwe akayiboni ngiyakhumbula lezo ikhathi ukuthi umzali wayevese ngathamba uyotshela lo mfana ukuthi awusamfuni imali kumbe uqhutshwe ukuyothiwa imali so wamala kanjalo kodwa ekumaleni kwakhe akabonanga yena ubaba ukuthi hayi akangali ngoba engala ungala ngoba kushiwe ekhaya
hayi wabona ngoba uma like wayesamncane wafike nje washi inkulumo njengoba athi njalo isho ugogo kuthiwe ekhaya angikwale okuqala wena uyahlupheka makuthiwa ngiyakhulelwa leyo ngane izodlala yabo izophila kahle washo nje exactly into eshiwo ugogo ngibemthethisa yabo leyo nto wayifika wayibeka exactly inkulumo kanje wayithatha yini ubaba wayoyisha ekhaya yebo wafike wabatshela ekhaya wafike wabatshela naye ubaba kube ekhaya so uma kushuthi ubone late ukuthi ukhulelwe yiko wena usuthathwa uyiswa eGoli uyohlala eGoli kanti uzofika uthole lenkinga yokuthi bese uresho omkhulu uthekeke ngize ngikubuza ngobaba nje ngoba uthi wawumnenzondo kuma ngoba wawuthi mhlambe ukuba uma ubekade ekusondanise nomndeni wakababa bekade kuzoba ngcono wazama yini usubuyele eThekwini ukuthi uthole umndeni wakababa wakho yebo ngazama ngoba esikoleni la bese ngifunda khona e-high school eNilgri khona ingane bengifunda nazo ezangakhona kababa yabo le ingane lezi kwathi ngilo ngicela ngima ukuthi ngicela ukuvashela kababa wami uma enqaba ukuthi ubaba wakho akazi nishinaptino uligqoka akaza kwenzele lutho azakuthengele ngisho iphinti yabo nje engafuni ubonisane enga towards yena ubaba so ngagcina ngithi ngiphume esikoleni ngangaya ekhaya ngavele ngaxhuma le ingane ngihamba nazo ngaya khona kube ekhaya nababona nje ngiqhamuka bengazi ngaphethe ngishintshe ukushintsha ngigqoke uniform ngafika nje ngangena khona ngahlala ngoba uma wazi wathola ngakusasa esesikoleni ngoba wangibheka ubusuku bonke bangangithola wazi wa esikoleni ke ngakusasa esikoleni basho ukuthi hayi uhambe nezingane kanje meyibiza zachaza ukuthi hayi uSli uthe ucela simkhombise kubo sahamba naye samkhombisa kubo thina besazi ukuthi ushilo wahlala kanjani ekhaya bakwamukela kanjani ngababa muthi angihlala ngesikhathi eside ke ngalelo langa because ngafika namhlanje ekseni savuso yena uma ngakusasa ephuma esikoleni wabuya straight wazongilontuza wangishaya wafika nje wangakhuluma lutho wangishaya ngifake emotweni sagoduka ngabo emva kwalokho ngaze ngiyagoloza ngamtshela ukuthi hayi angisasifuni isikole angisaya esikoleni ayikho into engizohlala la ekhaya ngoba ufuna ukuthi ngiyeka baba wami ngazi ubaba wami yabo leyo nto engitshela baba kuyinja ukuthi silungile ngifuna ukumazi wagcina ke sethi okay fine ngizokuyeka wangiyeka ke wangihambisa ke ubaba ngaqhubeka ngilokho ngivakasha khona ke ngivakasha even though nabo angifuni qamamanga abanginikezanga abangwelcomanga kahle abanginikezanga uthando into engangi-expectile uthando yonke leyo nto kunalokho ngabona even uma enolake njalo kodwa kwakungcono ikuphi eClermont la ugcina uvakasha khona eClermont kagokwami la behlala khona ubaba uma kababa okay uvakasha nakhona eClermont uvakashela ugogo wayekuthatha kanjani ugogo wami through lento yenze ukuhlukana kwababa noma indlela abahlukana ngayo ngokubona kwami iyona into eyenza ukuthi ugogo abe nalokho i-resentment towards mina yabo because bengihlala khona kodwa bekuba nezikhathi abuya ngincintsha ukudla abuya ngikhiyele angithuke tshela uma wakho akubonisa ubaba wakho yona ingane yakwami wena wafela sorry Kolungile ungabusa kusho lokho uphunyukile siyakuxolela nabalaleli siyakuxolisela angithuke yabona inhlamba engibiza ngazo zonke inhlamba yabo leyo nto so ngagcina nje ukuthi nami bengamnaki lokuthi uyingane ufuna ukwazi abantu bake nendawo entsha yabo usajabulela ukulonto ukuvakasha ngilokho ngiya ngagcina nakho ke nakhona sengiba nenkinga ke because i-rape ngisho ukuthi mina ngithatha into ewumkhokha ilandelayo because usho kanjani ukuthi i-rape into ewumkhokha mama mina ngithatha kanjalo ngoba ngafika eqala into ngimncane and then emva kwalokho kuphinde kwaqhubeka kodwa ey'ndaweni ey'hlukene uphinde wazithola usudlwengulwa futhi ukuphi kuloko kuloko ngaphinde ngathiwa sengidlwengulwa ngumngani kababa omncane wami kuphi nendawo emzini wakho baba omncane eClermont yebo uvakashile ngaleso sikhathi eClermont ngangivakashile ukudlwengula ukuthola ubaba omncane kusho ukuthi ngivakashela baba omncane benephathinyana nabangani bakhe yabo so ubaba omncane bahamba unkosikazi wakhe waphuma beyabantu abayothenga ama-drinks bahamba bangabuye kwaze kuhamba isikhathi so ubaba omncane wathi naye usayobabheka bahamba bayobabheka bona ngasala mina nomngani wakhe wathi akasale nami yabo angigadi yena wayemthemba hayi ahambe ke
kanti njengoba esala lo ubutokozo uzosala angisibakele idrink akufakele into kwisiphuzo sakho yebo into ezokudaka yebo because konke wawusuphuza yini ngalesi sikhathi no i-cold drink okay yebo awungisuka ngoba konke ayikwenza ngangibona ukuthi like umuntu njengoba ucindezelekile ungakwazi ukunyakaza ivoice ayiphumi akwenzeki lutho yabo leyo nto uyakufengula yebo uthi umqondo wawubona kodwa ngenxa lento akufakele yona kwisiphuzo sakho awukwazi ukwenza lutho awukwazi ukulwa awukwazi ukumphusha awukwazi ukwenza lutho yebo manje ngoba phela manje uthi lento yenzeka endlini kababncane abazange yini baze bamthola ubabncane obabncane mangabe sebebuya abamtholi yini umngani mhlamba boshwe wathi eqeda kuyenza leyo nto waphuma wabaleka wahamba ngasala ngoba mina bangifica nginqunu ngikhala yabo and then kwafonela uma ngahamba ngayo esibhedlela ngavula icala yena wabhekwa wangatholakala ngoba la azatholakala khona watholakala mhlawumbe after 3 years esihlangana nobaba omncane futhi kwezinye indawo behlangana khona ebumnandini bahlangana ubaba omncane ngokuthi wayesabambe le engalena bekusalontuza esadinwe lento lena wagcina esemlotuza ngathini emgwaza kwashona ngenxa yalesi sigameko sakho so la bahlangana khona babuncane kwagcina kuboshwa bamncane akaboshwanga okay kodwa uyasho ukuthi nani livulile icala yebo sesivulile umlaleli wami osekhaya imzuzu isishiyagalombili emva amashumi amabili nesishiyagalombili emva kwehora leshumi nomuvo ekseni ukhozo maphikophiko olilalele ngalesi sikhathi uhlelo eshilo hlali noZanele waKaMbokazi inombolo lesitholakala kuyona kulolu hambo noNkulunkulu 071 613 667 071-613-667 ngilive kuFacebook emakuwukuthi ufisa ukubona uSlindile lo esikhuluma ngaye ngilive kuZanele Mbokazi page kuFacebook kanti na kuKhozi FM ungangena uphawule usitshele ukuthi mhlambe yini ofisa ukisho kwintombazana encane uSlindile osedlule kulezi zinto ozizwayo ngoba lezi zinto akhuluma ngazo ngicabanga ukuthi ithinta wonke umzali osekhaya ngoba ukhuluma ngokudinwa komzali ukhuluma ngomzali omthole emncane kakhulu okugcina kunomthelela emntwaneni ukhuluma ngokudlwengulwa ekhaya nezinye zezinto asazoqhubeka akhulume ngazo sithumelele ke ivoice note yakho ku 071 613 667 Slim wadlula kulesi sigameko usemncane umqondo wakho awukakulungela ukuthi ukwazi ukuthwala zonke lezi zinto kodwa usho into ebuhlungu uthi ukudlwengulwa kungathi into ewumkhokha kuwena waphinda yini futhi kwabakhona esinye isigameko sokudlwengulwa yebo futhi kuthe sengikhulile nami ungakanani mawusukhulile ngasengifunda 9 ufunda standard 9 yebo grade 1 standard 9 grade 11 grade 11 yebo ngakuthola ubhuti engizwana naye ngithana naye wangasekhaya eTonuti awu kanti wangakithi Nkosi yebo futhi ubaba ngane yami yokuqala kodwa ngaleso sikhathi asingakabi ngane futhi ngithandane naye ubhuti lo yena mdala kunami sithandane sekusuka lapho ngelinye ilanga ngiye ngoba enomkhutha abuya ngilande ngenkani angilande ke mefika mase ngikubo wahamba walanda intombi zakhe zangakubo uthe suka wathi asilale sonke endlini alale nathi alale nalo aqeda ukulala nalo alale nalo sonke sibhekile ngokuthi ke mina leyo nto ngangahambisani nayo ngavele ngaphumisa ebusuku ngaphuma ngabaleka ngeqa ngabaleka kanti endleleni estation ngizokhona indawo ejoint ngalapho ngimangithi khona abafana bagcwele emgaqweni okay bazama ukungivimba ngibadakise ngidlule kodwa bangijaha baqhubeke bangijaha ngize ngiwe bangifice bangithatheke bangifake ehlathini bangirape abafana bangaki la bawu 8 bakudlwengula bonke yebo ngoba babona kahle kahle bangishiya betshela ukuthi ngifile because kwamele ukuthi ngendlela babengishaya ngayo benza ngayo babesho futhi ukuthi bafuna ucisha ufakazi ngingakwazi ukubakhomba so kwamele ukuthi ngibamba umoya ngisho bengishaya umuntu mesondela ngibamba umoya ngathi angisaphefumuli uthi kwafanele wenze ngathi ufile ubamba umoya babekushaya kuphela noma babengishaya bangigwaza futhi nangeyitina ke bengigwaza futhi wana amehla esevuvukele evalekile
wabamba umoya wazenza engathi ufile ukuze bakwazi ukudlula kuwena. Asibuyele emuva ekhaya ukhula ubudlelwane noNkulunkulu babukhona nani khonza wake watshelwa ngoNkulunkulu ekukhuleni kwakho? Angifuni igama mangama wami ekhaya bebekholwa ugogo wami nje uzaluma ubeyikholwa ngalendlela even uma wami ongizalayo. Kodwa manje ukuthi ngezinto ezenzeke kimina bese ngangisenaleyo believe ukuthi okay yize bethu khona usho ukuthi ukhona for bona uNkulunkulu. Yeah, cause mina ngisima ngibuka izinto ezenzeka kimina ngithi kumina pho why Inyembezi zakho mntanami uNkulunkulu uyazibona. Emlaleli wami udaba olunzima lolu olungelula kodwa siyabonga ukuthi uSli avume ukuthi asixoxele lona. Uthi wayeyibuza ukuthi bathi ukhona uNkulunkulu kodwa kumina why pho enza kanjena, mhlambe ukhona uthanda abanye akangithandi mina. Wawuke waya kodwa enkonzweni babekisa abazali enkonzweni Sli? yebo ngangiya kuzo ugogo eGoli besonta ePostoli eSofa Apostoli so behamba nathi nesontweni mekhona nala ngitsengifika uma bebesonta eMaromeni ngoba bengibe umhlangano wamthanda uJesu ngaba uMaria nakuyouth futhi ngicela sengikuyouth sengikhulileke. Uma kuko konke lokho kwenzekayo usuthole nokuthi udlwengu labafana bawu8 uyakwazi ukuxhumana naye, uyamtshela, uyamazisa, ukhona yini okubhekelele nje okwazi ukukhulumela uSlindile? Ngathini mawami yabo at the time ngendlela mina uma engibe nginayo towards yena bekonke bese ngithema ngikhulu bese ngithi ngifuna ukumzwisa le pain engiyizwe mina ngikhulu ayizwe le pain ukuthi ngihlukumezeke kanje. So ngagcina sengenza izinto ezibhedayo ngarebhela nami ngahamba like ngihamba ekhaya for inyanga ngasiwe ngihleli nabangani yonke lento. So yonke lento yenzeka ngaleso sikhathi. Sli ngifuna sigcizelele le uthi udiniwe waduma wathi ufisa ngifuna ukuphinde lokho ngoba abazali ekhaya ukuze baqonde ukuthi kwezinye inqumo esizithatha njengabazali zibathinta kangakanani abantwana bethu zilide ekutheni kugcine kwenzekeni. Uthi uqale izinto ezibhedayo ngenxa yokudinwa, awuchaze lapho sisi? Yebo ngangidiniwe kakhulu like ngangithi ngifuna mina experience le pain because even ekhuluma ekhaya uma nokuthi asho ukuthi yabo benokuthi mangikhulu asho ukuthi hayi uyisilingo sengane yabo lawo magama ungayitshela ukuthi umuhle ngumpofu umumbi nokuthi ke like uzothi mina ingane zami angaze ngihlukane nazo zonke ngikhulisile kodwa ngizothi mangibheka ya laba balama mina akaze ahlukane nabo. Why mina pho mina akwazi ukuthi angishiye iminyaka emingaka mina? Wahamba Sli wangena ufika kanjani pho emgaqweni ngaqala ngabo utshwala ukuthi sifike sizophuza ngama weekend siphinde sihambe kanjani nabangani suke kuhamba ngicine sengibhema newunga. Uqale ngani ukubhema? Mawuqala ukubhema yini waqala wayibhema? Ngaqala ngibensango. Unika ubani insango? Ufundisa ubani insango? Abangani ngasho nje abangani ukuhlala nabantu ababhemayo ugcine nawe usufuna ukuyizwa into. Waqala wabhema insangu iwunga uyiqale nini? Iwunga ngiyiqale sengimdala ke yona ngempela because nakhona iwunga uyiqala kwami sengikhuluma iqiniso ngangineshingizi ibhandi so nje wanginebhandi nje ipain yayingabekezeleki. So ubaba omncane wami ilasibona kubaba bese ibheme iwunga vele. So ngixeke ukuthi yena bayathenga la lento yabo babheme banale flat. So one day ngithi nama bangithengele maybe ngizokwazi ukulala yabo plus nabayasho ukuthi ayizukusiza ngangempela ngiyibheme kanjalo nginontuze ngakwazi ukulala kanjalo ngaqala kanjalo kancane ke ngayi lontuza ngayibheme unga addicted ngazama ukuyoyeka ngahlala leso sikhathi uyoyeka. Uzama kuphi ukuyoyeka? Ngahamba ngayi-rehab. Waya e-rehab? Okay, kwenzekani e-rehab? E-rehab ngafika khona like ngafika namhlanje idosi yami ngendlela yayiphezulu ngayo yayihayi ngayo le rehab ayisanda kuvuka so ama-resources amaningi babengenawo so ngayo idosi yami yayiphezulu kakhulu ngafika ngagula
because nabantu besho ukuthi bayaqala ukuba ne-patient ekanje bangise esibhedlela la ngafika khona esibhedlela ngadikile ama-date khona kodwa-ke after a few hours ngaphinde ngaphaphama emva kwama-hour ngaphaphama yabo base beyasho ukuthi i-withdrawal kahle kahle i-drug bese umzimba wami usuqala ukudiphendela kulona i-drug bese kwangathi ufile umzimba nanti cha uSli ngaphambi ukuthi ngidedela abalaleli bethu abafisa ukukhuluma babhalile na ku Facebook abanye basithumelela ama voice note ngifisa ukubuza nje Sli kuko konke lokho abafana laba abakudlwengula abatholakalanga abazange baze batholakala wena kuyo yonke lento eyenzekile ngikhuluma noSli balaleli bami abambonayo ku Facebook intombazana ehlakaniphile uyamuzwa noma ekhuluma ukuthi uSli uhlakaniphile uyazazi ukuthi ungubani kodwa wangena kulesi simo uke wakuthola yini Sli ukusizakala ngokuthi mhlawumbe ululekwe ngokwengqondo counseling nezinto ezifana nalezo angifuna mangayi i-counseling engayithola kancane kodwa kwangeyona ngalento about i-relationship yami noma nakhona kodwa kusaya nje kabili kathathu sayeka yona ngifuna uqamba amanga mina ayingisizanga la engisiza khona ukuthi ngazi history kama ukukhula kwakhe nale engayakho ukuthi iphumaphi kahle kahle ngiyabo kulezo zinto kodwa okuningi mina ukuhila mina angizange angifuna uqamba amanga Sli ngifuna ukwazi ukuthi uma ubheme njengoba manje usubheme iwunga uma ubheme iwunga kwenzekani emzimbeni nasemqondweni wakho uzizwa unjani ngizizwa nami unami ungacabangi lutho ngayilalela ngirelax nje kuphela into eziningi angigcili kuzona ukujula ngicabanga into eziningi because kusahlala kube nesikhathi sokuthi like ibuyivuke lento yabona kuvuke ngibe naleyo enga nje nabantu engihlele eduze kwabo ukuthi ngivele ngisuke nje ngixabane nabo bengenza ngalutho yabo ngibona sekuvuka ilento ile enginginayo ngaphakathi kahle kahle especially abantu besilisa manje ke uma ngabe ubhemile uyakwazi ukukhohlwa uphile komunye umhlaba ungacabangi lutho ngicela sidedele abalaleli ke sibezwe ukuthi bathini sizobuya siqhubeke nodaba lika Silindile uhambo noNkulunkulu esikulona eshilo ngalesi sikhathi njengoba nizwa nje uma ukhona indlela ongasiza ngayo ngiyakumema ukuthi usitshele ukuthi ungamsiza kanjani uSli ngizela intombazane futhi angifuni nengane yentombazane abantu besifazane ngathi singathandana kakhulu ingane zethu siyisondezeni kakhulu bazali asithandeni ingane ngoba masingenzi kanjalo ila kuzongenela khona izimo ezingalunganga bo qala kabusha eshilo nawe ungangibhalela 0716136667 uma unendlela yokusiza uSli unenhlangano asebenzisana nayo ngiyacela ukuthi nisondele nilethe usizo sikwazi ukudlulisela kuSli nabanye abasesimweni afana naso #eshilo #uhambo Mbonambi yokugcina le uhambo lukasiso ngidlalela kulo Professor Mkhize PTV1
uhlengezwa uhlengezela izinyembezi ngendlela abantu abanganabo ngayo ubuntu. Ngiyafisa futhi uProfessor uMkhize aqhubeke nale show yakhe angadikabaliswa abantu ngoba abantu ngeke nganxanye singemanzi. Kodwa ibuhlungu lento yangiphatha kabi. Ngiyalibuka lo liyahlelo and liyafundisa kakhulu. Siyabonga mamzanele. Ukufanele lo nambitho. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku-11 kuya ku-12. Okay, siyaqhubeka ke sisizoya. Ngifuna ke sikhulume kancane ngezinto zasemgaqweni. Sokhuluma kancane zemgaqweni bese singena endabeni zosizo. Ngizokubuza kodwa. Yebo. Namzanele. Uyaphatha. Ikhona inyade ixoxa manje ukuthi Angibuza futhi. ikhona inyade ixoxa manje ukuthi ube wadlomulwa awubefuna ukuvemulwa amazayizayi khona lapha kushuthi kusaqhubeka kuyona lento nawo Ay bafethu. leyo ixoxa ukuthi sanokwehlela kwahlula nje usubikela amaphoyisa afuna ukushiya nawo but ukade igama leli uzame ukade igama leli inhlambo kodwa ukhulume nesiZulu right. uKhozi FM luhamba phambili. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku-11 kuya ku-12. Okay. Siyaqhubeka nohlelo lethu uKhozi FM eShilo la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Nginguzanele waKaMbokazi, ngihleli nentokazi sencane uSli waKaMbonambi okuyena esixoxa uhambo lwakhe namhlanje. Sli, ngifuna ukubuza nje la. Abantu abaningi abahlele emakhaya abangenayo iexperience abangakaze basondelane nomuntu odla ama drugs. Banenkolelo yokuthi abantu abangahlakaniphile, abantu abahluphayo, abantu abangafundile, abantu abaphuma emakhaya angemahle. Njengoba usuhlala emgaqweni wahlala nabanye enibhema nabo, ufundeni? Ungamchaza umthini umuntu omthola lapha emgaqweni enibhema naye? Mamzanele, angifuni ukuqamba manga khona asifani kodwa engakusho yabo mangase kuthiwa uya lapha la sihlala khona uyahlala nabafethu uyinika isikhathi uyabona ukuthi bahlakaniphile baphiwe ukuthi imost yethu izimo esisuka kuzona abanye emakhaya yabona izimo ababuya kuzona ezibalethu ukuthi bagcine basemgaqweni. Angisho ukuthi sonke siyahlukumezeka, fine khona abakwenza ngoba beganga sokuthi ukuganga nje ukurebhela nje kuphela mase kuba khona abanenkinga ngempela. Wena Sli ukhulile njengamanje ufunde ngisho lapha esikoleni eNikra njengoba kade usho iphupho lakho ukhula. Ngifuna iphupho lakho umntwana omunye ukathi ngiyazibona ngigraduate, ngiyazibona senginemoto yami, ngiyazibona ngiwuthisha, ngiyabona ngisebenza kuphi. Bekuyini lakho iphupho? Mina bengifuna ukuba marine biologist. Awuphinde sisi? Marine biologist. Marine biologist yini leyo? Chazela umuntu esekhaya. Ngathi ngokusebenza lentuza Sondela kwe-microphone. Ukusebenza kuma Endweni zolwandle. Ulwandle, yes, ngiyilwane ufunde nje everything about ulwandle. Yabona ngifundisa abantu nelontuza. Yeah. Iyona nto okwakuyisifiso sakho leso. Uma ngabe ubheka manje iphupho lakho ulibona engathi liyafiphala, uyakhula ubona engathi liyafiphala usemgaqweni, na ake sithi nangu uJesu bemile phambi kwakho manje. Esho njengoba asho komunye eBhayibhelini ethi ufisa ukuba ngikwenzeleni, ubukade uzocelana. Mina yabona nje kakhulu ngicela nje angisiza ukuyeka lesidakamizwa ngisibhemayo
ngamanye amazwi uthi usuyafuna ukuyeka ngenhliziyo yakho yonke. Sengiyafuna angisathandi serious sengibhenyiswa inhlungu ukuthi ungabhemile uyagula so kumele ukuthi ngibheme kahle angisathandi. Balalela abantu emakhaya ngaphandle nje kuka Christ esimkhonzayo kunabantu abalalele kunabantu baka Department of Social Development la KZN na National abalalele uhambo lakho kunabantu nje abanama foundation athile nabantu nje abama individuals kodwa balalele manje abathi ngaze ngafisa ukusiza lo mntwana hayi yena yedwa nabanye ngoba mina ngifike ngadideka lapha ngangazi ukuthi ngithathe bani na uyazi bengingazi noma ngithathe wena noma ngithathe lo munye noma ngoba nonke uhambo lwenu belikade licishe lifane. Balalele emakhaya bakusize ngani uSli? Manje ngisho ukuyeka ukubhema like nge-rehab first and foremost and nginengane eziwu4 mina. Hayi uSli awungixoxelanga leyo. Yebo unezingane eziwu4 zikuphi ngane? Zisekhaya omdala nalowo kugcina bahlala ekhaya ngoba lo mdala uhlala ufunda e-boarding school. Laba abawu2 abaphakathi nendawo bahlala ePortshepstone kubuka bakwabo. Bafika ngovakasha. Yebo. Uyababona? Yebo mangisekhaya ngiyakwazi ukubabona ngoba laba sePortshepstone bayafika njalo uma kuvalwe izikole uma uyabalanda. Bese nala. Ngiyayithanda lo isho manje ukuthi uma uyabalanda. Ngamanye amazwi ubudlelwane bakho noma sebungconywana. Yebo ngisho njalo because like uma ngisho ukuthi uthathe le opportunity ingane zami ukuthi afile le space ungakwazi ukukhulisa mina akuluntuze einganeni zami lolu thanda abanike lona lolu mina athola ngechance ukuthi angikhulise. Yabo plus nginengane intombazane e1 njengaye nabafana abawu3. Simshayela izandla kodwa uma ukuthi abe ugogo oqotho einganeni ngoba nakuwena kushuthi hayi ngoba ayifuna ukuthi abe budedengu kodwa isimo ayeyithola ekusona. Uyacabanga ukuthi wayethole eno15 angimkhulumeli kodwa ngiyacabanga ukuthi kuningi naye ayedila nako ngalesi sikhathi. Khona yini into ofuna ukisho kuma? Khona izofuna ukulisho nje kuma ngabe khona uyamxolisa kuyena ngabe uyabonga kuyena khona yini into ofuna ukisho kuma? Yebo. Ngithanda nje uxolisa ipain engimkhozele yona izinto engizenzile engalungile nje uxolisa kubo konke engikwenzile nokuthi ngimbonge ngakho konke ukungikhulisela ingane ngoba angazi ngabe ingane zami ziyini ngaphandle kwakhe ngoba mina egcineni angiyona i-good example leinganeni kodwa njengoba ehleli naye ngiyazi ukuthi yena benobaba isifazane sami bama-good role models yabo babaphatha kahle bayabathanda yonke into so lokho kuyakulontuza lokho ukuthi at least bakwazi ukunika iy'ngane zami uthando zihleli kahle ngoba it's one of the reasons engisuse elokushini ngize emgaqweni ukuthi angifuni ukuhlukumezeka iy'ngane zami zithuka ezinye iy'ngane uma wena uyiphara ukuthi nabo mhlawumbe bagcine senjengabantu abahlonishwa emphakathini sekwehla isithunzi so ngadecide ukuthi ngcono ngiqhele ngisuke mina ngama-decisions ami ngingajezisi bona ngcono ngihambe ngiyobhemela le kude nabo bahlale kahle yabo banga-affectwa iy'nqumo zami kudala. Ngishaya izandla kusuku lobaba ukuthi uthi uma nobaba ubaba lo oyi-stepfather sakho uthi bayiphethe kahle izingane zami ngiyabonga. Siyabonga abazali niqhubeke nenze kanjalo siyabonga nangumntwana uyaxolisa namhlanje. Sli ngisafuna ukugxila khona la ukuthi njengamanje njengoba uthi uyafisa ukuya rehab ngizubala leyo uke waye rehab phambilini kwangahamba kahle yini manje ezoshintsha usuzimisele ngempela usukulungele ngempela usudelile usufikile la uthi khona ngifuna ukusizakala ngishintshe impilo yami? Yebo ngisho kanjalo because eqaleni it was not ukuthi decision ayithathwe yimina nganginikwe ultimatum ekhaya nganginikwe ultimatum ukuthi it's either ngiyayeka or ngiyadutshwa nje ekhaya. Wawunika umnqamla juqu ekhaya? Yebo so ngadecide ukuthi okay angiye rehab ngizami kodwa ngoba kwangasuki mina ngaphakathi ngarelapse. Kunabantu abasha abaningi abacabanga ukuthi kukhulu ukudla idakamizwa. Baqala ngogwayi ezikoleni babhemabheme badla ama drugs benza izinto eziningi ngoba beyibona ukuthi bayahephena basho kanjalo noba seyintweni bona. Khuluma nomuntu omusha mhlamba kakaqali kumbusaqala kuma drugs khuluma naye. Engakusho nje bobhuti bami nosisi bami mawukuthi awukaqali ungaqali
mina nje kubhlungu mina ukubona umunye umuntu eqala engena kulento le akungijabulisi kubhlungu ngoba ngisuke ngibona ukuthi uyowa eweni leli ngawela kulona akukho mnandi and lento le ungena like ingibobe ungena inkulu mase kufanele uphume kunzima and nezinto ohlangabezana nazo through ukubhema nazo futhi zinkinga kakhulu because uyithola vulnerable usudlala abantu through ukuthi bayazi ukuthi fanele une craving wena so uzokwenzisa noma yini ngoba efuna uyazi uzothola lento onginika lento edingayo egcineni so ugcina usuwenza nezinto ezirong ungaqali ngisho kwaqala engakusho ungalinge nje uqala abazali ngoba abazali isikhathi esiningi mebekhulisa umntwana angibagxeki akekho umzali onencwadi ethi enza kanje ungenzi kanje abazali nabo basuke bethwele into zabo kodwa ufuna ukuthini kubazali ngoba umunye umzali uhleli nengane akaboni ukuthi sekonakele vele usilimazile emqondweni mhlawumbe isizwe yakuleliwa okhuluma ngalo abazali into engayisho nje ukuthi benze sure ukuthi ingane yakho uyasondelana nayo uba umngane unengane yakho wena best friend ingane yakho iyona into ebalekile ungayivumeli ingane yakho ibe ingaba nabangane abanye but akuthi mina inkinga noma kukhona izimo ehlangabezana nazo kube wena umuntu eza iguthu uqala angaqali kubangane because abangane ibona la besilahlekisana nabo sigcine sesenza into ezirong kanti umzali ukukhathalele ngeke aza kulahlekisa egcineni uyakuthanda uzobe kusho because ekuthanda ngisho ungangakubona ngaleso sikhathi ngizobathatha abalaleli bami bayakhala la bafuna ukungena baningi angikwazi ukubafaka bonke kodwa ngizophinde ngibathathe futhi abambalwa kodwa uSli ngifuna ukubuyela kuyiphupho lakho wawukade ufuna ukuba i-microbiologist akwenze kangake lokho manje nandi ithuba uthe ufuna ukuya rehab sesikuzwile lokho ngokwakho uma ungasizakala e-rehab uyeke ukubhema ukwazi ukubuya ube uLosli yini osafisa ukuyenza empilweni iphupho lakho lithi mina ipassion yami enye inywele ngoba ngike ngasebenzisa lo yabo kodwa kuyisa lo le yabelungu bengisebenza kuyona ngiassistant so vele inywele ngiyayithanda ukwenza ikhanda so ukuthi nje mhlawumbe ngilontuze ngenza inywele ngisebenzisa lo ngizama into yami mina like ibusiness yami mhlawumbe ngasekhaya ngiluka abantu ngenza abantu amakhanda into enjalo ngibafaka izipho yabona ufunde nokufaka izipho like ibeauty engiyithandayo uyayithanda leyo yeah makhono lalela nje othi uSli ephuma e-rehab mina ngingamsiza ngimfundise lento ungayibamba ngazo zombili lezi definitely impilo ishintshe uma ngase Sli isishintshe impilo usuhlala isikhathi esingakanani emgaqweni mina bengihlala ngathi mina on and off sizanele so ngike ngabuyela ekhaya okay ngabuya ngoNovember last year ngaphinde ngabuya ngeza la eSeweni so ngibuyele kodwa nakhona mangisekhaya hayi ukuthi ngisuke ngisekhaya endlini ngisuke ngi-around ngasekhaya usho ukuthini ukuthi usuku around ngasekhaya angisho phela ekhaya mina abazali bami straight like even ugwayi yabo awupenywa zonke lezo zinto so uyabablame yini ngokuba straight ayangibablame nazo angifuni qamba manga ngibablame so egcineni angithi mina sengijwayele lempilo le esengiyiphilayo and ngisabhema so nginokubahlupha lwase bahlukumeze ukuthi ngizophuma angibuyi yebo leyo nto le noma ngibuya late ngizonokha zonke lezo zinto so bengithi noma ngisekhaya so ngihlala kubangani nokuthi ngino one room wami vele ngizantsho sekhaya so most of the time ngispend isikhathi khona mangiphuma khona ngiyobhema ngabangani bami ngibuye ekhaya ngidlula ngokuthi nje ngithathe lento yokudla ngibuyele endlini bakhona kade bethe bazokhuluma nathi ngoba Sli angisho nje kubalaleli bami ukuthi cha ngaphambi kokuthi siqale uhlelo senze isiqiniseko ukuthi siyabathola abasemnyangweni efanele abangakwazi ukuthi balisukumele lolu sizo likaSli siyajabula ukusho ukuthi cha uzolithola usizo uSli bazokwazi ukuthi basizele yena bakwazi ukuthi bamkhiphe kodwa bengifuna isholo yena ukuthi usekulungele useready emqondweni wakhe nginesiqiniso ukuthi noma ngingabathola ngala ucingweni kodwa njengoba beshilo siyobuya sinitshele balaleli ukuthi kuhambe kanjani ake sithola abalaleli abambala
Saboneza nomama Zanele. Hey, ngiyaluza uhambo, hayi lude yazi lo story. Engifisa ukwazi ukuthi uma engathola ugogo okanye ukuthi khuluma nonanana lapha imideni ekomba. Engifisa ukwazi ukuthi uma engathola usizo lokuthi aphume kuyidakamiswa noma kwezinye nje zezinto, unesiqiniseko esingakanani ukuthi ngeke sabuyele emva kwalokho ngoba abanye babo bangalithola usizo noma balithola usizo kodwa emva kweminyaka ethile uyambona usebuyele futhi yezoyidakamizwa kunyaka kakhulu. Eish, Mbokazi, sibingelele. Eish, ibuhlungu lo daba. Engifisa ukwazi ukuthi umama usekhona usaphila nangabezo zonke lezi zinto ukuthini kuye. Nomkhulu ngaleso sikhathi emdlungule na 7 years wayena ngakumkhulu kwakumuntu sekhulile noma mhlawumbe kunomuntu no50 something. Ukuthi nje bikho konke sekwenzakalile kuye laba ayezama ukubabikela bengamkhona mhlawumbe sekwenza sebethi njengamanje ngiyabona isithembiso omanyolo kukhuluma ibuhlungu udaba sisizwe sisuthi uNkulunkulu uzoba nawe sethemba. Siyabonga kakhulu kubalaleli bethu ngoba ke nakho uhlelo lethu luthi uhambo noNkulunkulu. Silindile ngifuna ukuthi uma ngabe sisonga sivala nawe sikunikeze isiqinisekiso sokuthi uKristu esimkhonzayo uJehova kalahlani. Uthe masiqala uhlelo wathi ububona bekholwa kodwa ukuthi hayi mhlawumbe uNkulunkulu uthanda bona kuphela. Ngifuna ukukunikeza lesi siqinisekiso sokuthi uNkulunkulu wakwenza ngomfanekiso wakhe. Uyathandwa nawe emazulwini futhi uma ngabe uNkulunkulu umthanda uvuma nawe ukuthi uNkulunkulu awenze umsebenzi empilweni yakho bathi bekise rehab kodwa ube uyithatha lendlela uNkulunkulu angashintsha namanje isimo sakho. Ngiyafisa ukuthi ushamazi wakho ogcina phiza ugcizelele ekutheni uthe ucela usizo lwani bese mhlambe futhi namazwi wakho nje ogcina ukuvalelisa. Okay, ngithanda ukubonga uKhozi FM nomama Zanele. Ngithanda ukubonga uprofessor ngoba yabo ukuba ngihlangananga naye ngabe le opportunity ngiyitholanga ungisize kakhulu. Ngifuna uqamba amanga because even ukukhuluma ngalento ngikhuluma ngayo it's like you bring a sense of healing in a way. Yabo leyo nto. So ngithanda ukubonga professor, ngiyabonga engathi ungabasiza nabanye bhuti wami. Ngibonge nestation uKhozi FM unginika leli thuba leli bese ngiyacela ukuthi abalaleli mawukuthi ngivela ukhona ongakwazi ukungisiza ngiyacela bandla mangisize ngoba that I'll do anything even just ukubuya nje ngibe umama ingane zami because zona ziyangazi kodwa manje uyabona even singibuka zinalokho yabo sizinalokho zona ziyangithanda ziyangazi yabo. So ngifisa ukuthi kubuyele lokho ngibe umama kuzona oqotho zingibuke ngalendlela ezazingibuka ngayo even ama siblings zami angibuye ngalendlela bangirespect because angisengiyinto nje even ekhaya angirespect umuntu nje ngiyinto. Uyakholwa kodwa ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda? Yebo, uyakuthanda uNkulunkulu. Uprofessor la msebenzisile ngesonto edlule ngathi uswela umuntu, ngathi umuntu uyamdinga umuntu. Uprofessor nale program yakhe ye MP TV1 isetshenziswa uNkulunkulu ukuthi kulethela namhlanje. So ke usetshenziswa uNkulunkulu ngikholwa ukuthi uNkulunkulu unayicebo ngawo. Yo Nongcebo, sekuzongena wena. Sawubona Ngcebo. Yebo sawubona kahle. Uyaphila kodwa? Hey, siyavalelisa manje siyasonga sinosli. Ufisa ukuthini kusilindile Nongcebo? Ngithande ukuphawula kadade wethu le ngicabanga ukuthi unoxolo umncane lo kade thumela ivoice note. Othe uSli akabe strong. Akancike kuNkulunkulu akukho kungenzeki kuNkulunkulu. Nanokuthi ukuba strong kusho ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ndinabantwana angivudluke
umama ngiwuSli angigudluke kubeni uSli ngiwumuntu ngiphelela ngigudluki kulokho ngisho ngathiwa isilingo isithikamezo siyaqhamuka isithiyo nanoma yini kimina kusho lokho kuba strong uSli akabambelele kulawo magama ukuthi usengakwenza uma ngempela ezoyitshela enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu uzomlekelela akwenze. Sli, ngifuna ke mina ukugcizelela kulento eshona Ngcebo ukuthi siyakuthanda njengoba usufikile lawo bawumndeni wethu wala eShilo sizokukhulekela. Bazokukhulekela abavangeli, bazokukhulekela omama esike sikhuleke nabo la eShilo. Sizoba nawe sikubone ukuthi le ndlela uyayihamba. Uma uthola usizo siyafisa ukuthi ubuye ngelinye ilanga usomabhizinisi noma usuqashiwe usuwenza izinwele size sikhokhe senze izinwele kuwena sibe bahle ngoba siyakubona ukuthi umuhle. Ngifuna ukukukhumbuza namhlanje umuhle, uhlakaniphile, uyathandwa emazulwini. Hamba ngalawo mandla, qhawe linamandla. Ngelinye ilanga siyobuya izinto zakho izojika. uNkulunkulu ukulethela ngoba unecebo ngawe. Siyabonga kakhulu balaleli bami. Sibongela kuNongcebo ukuthi asiboleke imizuzu emibili seqe nje kuhambo lwethu namhlanje. Siyohlangana futhi ngesonto elizayo. Besikade si live ku Facebook wami kuZanele Mbokazi epagini. Ungangena uyibonele lengxoxo. Kodwa nawe mayikhona indlela yokuthi ufake usizo kulabo abantwana abahlele emgaqweni hayi uSli kuphela njengoba ngishilo ngathi baningi. Sitshele ukuze sikwazi ukuthi okuncane ngisho bekuthiwa incane kanjani into ngisho ngabe kuthiwa into yokugeza ngisho bekuthiwa yini sikuxhumanisa nabo ukwazi ukuthi uyofaka ukwazi ukubasiza. uZanele Mbokazi igama lami umbelethisi wamaphupho. Jehova abe nani nisale kahle.